Sanibonani, igama lami uLungile Khambule, ngiyajabula ukuba nani namhlanje. Namhlanje sizosebenzisa ibalo ukuze sizoxazulula inkinga yakaMasha ongusomashishini. uMasha unesitolo samakhompyutha, bakathengise ikhompyutha eyodwa, uthola 27 rand. Kodwa izindleko zenyanga eyodwa ziyenza 10,000 rand, yabo? Umbuzo wethu uthi, uMasha kumele athengise amakhompyutha angakanani kuze kuzoba nenkokhelo? Ithini niphi isikhashanyana ukuze nizocabanga ukuthi kahle kahle kumele senzeni kulesibalo lesi. Manje ke asibheke, bathi sifune phela amakhompyutha adingekayo ukuthi athengiswe, anithi? Ingakho ke sothini amakhompyutha lawa adingekayo ukuthi athengiswe sizowabiza uX kulesibalo sethu, yabona, ngoba phela asazi ukuthi kudingeka amakhompyutha angakanani ukuthi athengiswe kuze kube nenkokhelo. Asizibuze ukuthi uyenza inkokhelo engakanani ekupheleni kwenyanga. Anithi inkokhelo soyibiza iprofit phecelezi. Siyazi ukuthi ke uthola 27 rand bakathengise ikhompyutha eyodwa. Ikhompyutha ke la ethengiswayo sibize uX, ingakho sizothi 27 simphinda ngo-X. Anithi siphinda 27 nalama khompyutha awathengisile ngenyanga eyodwa. Bese ke asikaqedi phela, siyazi ukuthi kuneyindleko eziyenza 10,000 ekumele sizisuse phela kule inkokhelo yakhe, uyabo? Sesiyazi ukuthi inkokhelo yakhe uzoyenza malini ke maseka thengise amakhompyutha angu-X, uyabo? Thina into ebalekile mele sithole, mele sazi ukuthi mele adayise amakhompyutha angakanani kuze azoba nenkokhelo, uyabo? Manje ke sizoyenzani? Sizozibuza ukuthi bakanana inkokhelo, sithi phela u0 kulesibalo sethu. Kudingeka amakhompyutha angakanani ukuthi adayiswe kuze angabi nenkokhelo, uyabo? Sibheke ukuthi uX wethu uzosinikezana. Sake sisahlangana nezibalo ezinjena kaningi, anithi? Siyazi ukuthi siwenzani? Kuze lo minus 10,000 asuke sizohlanganisa no 10,000 komabili amacala. Sibheke mase sihlanganisa no 10,000 sosala ngani? Sosala ngo-10,000 kuleli cala, futhi ke kulelinye icala sothola u27x, anithi? Kuze ke kusala uX ayedwa siwenzani? Sizohlukanisa ngo27 komabili amacala. Uyabona ke? Manje ke impendulo yethu izoba yini ke mase sihlukanise ngo27? Kuleli cala siyazi ukuthi kuyosala uX ayedwa, bese ke kuleli cala u10,000 ohlukaniswe ngo27. Ngibhale eceleni kuze kuzocaca kahle. Wethu uzoba u10,000 ohlukaniswe ngo27. Singayithola kalula ke le mpendulo basingasebenzisa indlela ende yesibalo sokuhlukanisa, nithi? Sizothini? Sothi u10,000 uhlukaniswe ngo27 uzosinikezana. U27 akangeni ku10, uyangena ku100, ungena kayingaki? Ungena kayi3. Masiphinda u27 kayi3 uzosinikezani? Uzosinikeza 81. Bese ke sasusa ke sithi u100 bosusa u81 ku100 uzosinikezani? Uzosinikeza u19. Bese sehlisa u0 wethu. 27 ungena ngayi ku190. Ngathi ungena kayi6, sobhala ku6 wethu sithi 6 ophinda ngo27 uzosinikezani? Nakho ke ungathatha phela i-calculator, kodwa mina ke sengizoyenza ngokusheshsha. Ngiphazamile kancane ngoba phela u27 akangeni kayi6 ku190, ungena ka7, yabona ke? Phela mina ngisebenzisa i-calculator, ngakho ke nginokuphazama kancane, yabo? Asichubeke ke. Nakho ke 190 masusa 189 sizotholani? Sizothola u1, sehlise u0 wethu. Manje ke base sehlisa u0 wethu okugcina, siyabona ukuthi u10 akakwazi ungena ku27. Ngakho ke sesoya kuphi? Kuma decimal manje, yabo? Kumele ngibhale u0 kusho ukuthi phela u27 akakwazi ungena ku10, anithi? And then mophinda u27 ngo0 uzosinikeza u0, u10 mususa u0 uzosinikeza u10. Bese ke sizoyehlisa omunye u0, manje sesiya kuphi? Kuma decimal, anithi? U27 ungena ngayi ku100, ungena kathathu, sobhala ke kathathu. Kodwa ke manje sesiyitholile into besifuna, sifuna ukwazi ukuthi kahle kahle kumele kudayiswe amakhompyutha angakanani kuze inkokhelo yethu izoba u0, yabo? Sesiyazi kumele kudayiswe amakhompyutha angu 370.3, kodwa ke angeke ukhona ukudayisa ikhompyutha engu 0.3
kusho khona ukuthi kuze kube nenkokhelo mele sidayise amakhompyutha angu-371 ngoba phela u-371 kusho khona ukuthi kuzoba nenkokhelo ngoba izoba inkulu naku-0 bangu-0 inkokhelo mele sidayise amakhompyutha angu-370 kodwa-ke bangekho u-0 phela sodayisa amakhompyutha angu-371 fanele beyinkulu kunaku-370 yabo. Ngiyethemba lokhu kusizile kuze sibonane futhi. Bye bye.